umlilo owamkhubela imali yami. Gabas. Hey, hey. Alright. Multiple bugs. Hey, hey. Khuluma ngabafazi abakhuluma kakhulu. Radio sithe ingcono kakhulu ngoba uyakwanisa ukuyivala mangasoyifuni. Makhelo nokho mayikubangela umsindo obiza amapholisa. Kodwa indlela eziningi zokumisa lokho. Kodwa kuna laba abafazi abazahlala bekhuluma duzane lawe. Khale khuluma nje inyoni yasebusika. I want my men to be more on me. Narcissist. Yebaloni. Adala lo mfazi ezipenda every day sifaka udaka ebusweni. Kunke sontweni. Esiye sontweni khona ngalo uhambe ethule 6 pairs different colors amakwayikwayi. Uyafika khona ngalawa ngoke mdala uzayisusa ingoma umfundisi. Drive bebe manzi itelo umfundisi. Ingoma ingakapheli uzabe sephumile futhi eyithinta begqoka amanye. Uzamzo seyisabela ingoma esethinta ipose zakulinye ikhona edraw attention. Khona ngani? Hey! Ana drive bebe manzi itelo umfundisi. Hey, hey. Ah. Right, ingoma ingakapheli futhi uzabe sephumile futhi wathi wabe ayiphuta amanye. Hlala futhi sonto